phandle ngiyakangithekile. Siyabonga mfana wami. Ngiyabona ke manje. Ukhuluma kanjani? Khuluma kanjani? Singazoba sini. Khuluma kanjani? Ukhuluma kanjani? Ukhuluma. Singazoba sini. Ukhuluma kanjani? Ha. Khuluma. Singazoba sini. Ukhuluma kanjani? Ha. Ukhuluma. Ukhuluma kanjani? Asungaka mfana wami. Siyabonga. Ufuna ukuthi ngiyakhinje mfana. Mami, ufuna ukuthi ngiyakhe nje? Hey. Ha. Kodwa Jesu. Ufuna ukungitshela ukuthi uyibone yonke? Njengoba ngihamba nje ngiyokungiza, uyibone nje yonke? Ngeke detective. Ngeke. Hawu. Kahle ubekwa yini la ekhaya? Ha? Ngoba nje wena umsebenzi wakho ngabule ngaphandle ufuna uzama. Hayi ukuthi utheleka la ekhaya. Kanti futhi detective. Ngafuna ukuthi ungene emzini wabantu. Ngiyakokota baba. Hlonipha umuzi wabantu. Ubekwa yini la ekhaya? Ngokuzama kalahlekanga ngabule ngaphandle ufana umzala wami. Ha? Ubekwa yini la ekhaya? Ngiyazizwa inhlungu zakho. Kodwa amakhesi angakathathi isikhathi eside ukuthi ungabamba. Kunini usithembisa detective? Usisithu udala ngambili. Ukuphi uzama? Ngizama ngawonke amandla ami mfana wami ukuthi ngimthole lo muntu. Kodwa bayashelela labantu. Lalela la detective. It's been 6 months. 6 months to tell the same story. Status. Uphi uzama detective? Ya, yabona uzama la ekhaya. Kasi yabo. Kodwa umuntu kumele amtshele iqiniso. Njalo wena mawuqiniso uyangifeva man. Kubani? Siphuma siyabo. Ha? Wena detective. Lasime khona nje. Ngiyatshengisa ukuthi kukhona nje umuntu omvikelayo. Yabona mina bafana. Ngingazongitshela into engitshela yona. Yimi engifaka ibheji lami. Ngikhombisa detective. Lezi zinto zithatha isikhathi eside mfana wami. Isikhathi detective. Isikhathi eside. Ngitshela isikhathi mina detective. Ngeke ngothi lahlekile le ngaphandle. Ufuna ukwaziyo detective. Ngicela usitshele bongazi next. Phuma ngomnyango. Wena mfana ngazongibhica ngopenda wena. Yazi into engikhulumayo. Ningangibhicini ngopenda nini? Lalela la. Detective. Ngabe uyazi ukuthi uzama ukuphi? Ngoba mhlambe ngakhona detective. Ufile. Ngokusho lo. Kanjani siyabonga? Ha? Kanjani? Ngani kumele libeko siyabonga. Kanjani mageni busuka. Oh. Kanjani siyabonga. Ayisebenzisa ibheji yakhe. Yabona at this moment. Ngiyabe khona siyabonga.
anginandaba nale bheji yakho wena, anginandaba nomthetho wakho. Into ezami ukuyisho kimi wena. Into engikutshela yona Yini into ezami ukuyisho kimi? into engikutshela ukuthi lento le ngizwenza ngendlela yami. Fusaki ngobuphoyisa bakho, fusaki nobuphesi bakho detective. Phumele la ekhaya, phuma manje. Cela uphume detective. Ngizokwenza ingcingo manje yabona. Sizwe sakwazi ukulinda le ndoda le. Kumele size necebo. Yabona manje siyabonga lento le soyenza ngendlela yethu. Bekuthi muhle kanjani zasekhaya ngeuniform yakhe entshasha. Okay, lalela. First day of high school. No fighting, no skipping classes. No becoming a gangster. Nyazi. Serious, bafana. I'm serious. Kanti ke mina ngibasabla abafana laba lokhu ningizusela ngabo mina. Lalela. Confidence is good. Kodwa ke overconfidence ilimaza abantu. Relax head girl, mina ngidinga protection. Bafana into ongayizwisisi ukuthi le ndawo leyana akusomdlalo bafana. Abanye abantwana lapha bacabanga ukuthi being tough means being dangerous. I'm going to show them that I'm even tougher in other ways. Uzenza njani mabadala? Hey yeah, ngizozibambela bona mathuba. Angihlihli futhi anginonge lutho mina kubona. Uzokala ngase wena uqalile. Take Cha. Futhi mina esikoleni ngiyele kuyofunda. Kanti ke mangabe kuyoba khona ozodelela usisi wami, cha mina mafranasi ngizomnqumbuza. Una 14. Futhi nginenkani. Kanti ke konke lokho ngakufunda kuwena. Angidingi ukukhusela mina. Unyazi. Kanti ke noma ukudinga, hlala wathi ngiyohlezi ngikhona. Ngiyabonga zasekhaya. Kodwa ngiyacela wazi ukuthi strength is not about fearlessness. I know. And it's about not backing down. Asambu before uqala ukuzwala ngiwasemapeletini. After you heard girl, relax. Khumule leso siqoko. Hayi kanjani man. Thando, sithandwa sami. Ngiyazi baby, ngenze amasimba, ngaflopa, ngayenza konke lokhu bengenza thana sami, kodwa ngiyakucela mama. Zama ngazo zonke indlela thana sami ucela usibe right mama. Uyazi Thando, ukukhumbula the first time ngiqala ukubona mama. Like there was a force of attraction phakathi kwami nawe mama. Ubuhle bakho mama kufana nje njengolwandle lokukhupha amagagasi. Uthando lwethu Thando. Beluluhle njengelanga liphuma. Nazi ngikuphathele nembali Thando sami. Angintshontshanga Thando, ngikhile lapha ehlahleni zasekhaya. Ngenzela wena. Ngiyabonga for the thought. Kodwa Thando, ngiyazama ukushintsha Thando, ngizama ukushintsha, ngishintshela wena Thando sami ngoba ngiyakuthanda Thando. Ngithemba mangithi ngiyakuthemba. Ukuthi ukuthemba akwenele.
ngidinga ukuthula empilweni yami and you don't come with peace. It's not working. Thandi, Ngikutshelile ukuthi singazama Thandi. Thandi, angifuni ukuzama. Bafana ubuyaphi? Kunini ngifuna nawe? Ngisa e-store. bafana. Nazan? Bafana. Abona mfana mthandi. Ngiyajabula ukukubona. Ubuke kungcono phela wena. Rehab ikuphethe kahle. Ingane sayikhuphile yona kodwa leke kamara. Yabona mfana wami. Cishe walusa amadada phela wena. Overdose. Ubani ukunyeza ngadrugs? Mina already told you umuntu rakithi lo kwelikhanga. Yabona mfana wami lento ngidlalela yona. Ngiyabona ukuthi kuba nzima ngathi ukhuluma. Khona umuntu okunyeza idakamizwa. Ene ngiyafuna ukumazi ubani. Mina if I talk I die. Hayi senze lelula ke mfana wami. Ngiyakubona ukuthi kunambile. Akakunikeza ukudla okumnandi phakathi rehab. Mfana. Usibheke ba. Ukudla awufuni. Boje kumnandi kanjani? Anambanga. Ngabula urotho mos. Nake into ngitshela mina mfana. Sure. Ufuna wonke umuntu ukunikeza zonke lezi zinto. Yabo? Manje uzongitshela ubani?